Bashayeni nababona bangezansi, bashayeni nababona bakwazi nokufika. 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 Bashayeni nababona bangezansi, bashayeni nababona bazi nokufika. Bashayeni nababona bangezansi, bashayeni nababona bakwazi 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 nokufika. Sure. Eh? Uthi kwenzekeni mfethu? Nini? Ish. Damn it. Ngeke futhi badubani thinta u-Orlando. Ah, no-Orlando futhi ayingeni. Hawu, madoda athi kwenzakalani? Uma kusho ngempela nabo lo. Hawu ma, ngisala ngedwa-ke manje. Bathi ngifuna isitafu kanje. Ish. Mjovo mfethu. Hawu wena mjovo futhi ayingeni. Angikubonga Ametha mnganami. Angikubonga sihlobo sami sana. Ngenile entweni ngirich manje. Awe. Uyozwelela uyovusa. Sho sasa. Asifakile sakubona. Yazi ngiyafana ibambe mina ngiyafana phela ngivele ngivele. Kanina into engiyolo. Awu awusisabile mfethu ushwayeza isitafu sakho. Asiyasho siyasho down. Imina yedwa engaziyo futhi uma ngikho eqale ngihlupheni ngikhumbule. Awu nginike ngithini ukuthi Hayi uyazona ugcwala wena uyazogcwala. Awu bese ugcwala ngey'ntwana zakho. Wenzani? Why Ngane le? Shit man. Ubani ongena endlini amazovela? Awubona ukuthi ngoba wena? Ufunana noma yini? Wesisi. Hayibo. Ngeke kuwena. Futhi lesikhawu ugcwala. Miye ufuna i-attention. Ye wena. Hayi Khuluma ngempela. Oh, kahle kahle kahle. Eh awukahle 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 awukahle. Ukhuluma ngathi akudala. Uzokhala inyawo. Uyangibona mina? Khala inyawo. Bese Khuluma nawe wena. Iphi imali yami? Imali yakho. Iphi imali yami? Sele. Yakho. Mina uzoba strong Hey, wena. sephandle Hey, wena. uzosibhoka Hey, wena. umuntu wethu wena. Hayi, Awukhuluma ngosheleni. Usho usheleni emushoni sikunike. Ye wena. Stop it izinto. Ye wena. Iphi imali yami? Iphi imali? Lo sisi lo sisi agcwali lona xolisa sisi ukuchazela sisi. Senzeni? Lalela sister. Sengidedeleke. Hayi hayi hayi. Chaza. Hayi oh. Iphi imali yami? Oh. Iphi imali yami? Anithi Anithi amnike Anithi. Anithi amnike. Imali sazisale kumandima le mali kumesisi Ndima. Awuyeke ingane yazi usale omunye sikhona. Uyabona yabona ekhaya. Awume lalela zama kimi la nathi sinawo. Ngikhuluma nawe. Ey udlala ngalazi ibulala sikhona. Waba. Uthi wathi Uyazazi uzalo waqala umakho ngoba wakho ngiyamazi. nje. Lala wena. Kusuka namhlanje angisakufuni ekhaya. Ukusa kusiwa umuzi wami loyo. Angifuni uphinde ukubhade kuwona. Wena unjenje nje imini, uqoka mina, uchama mina, uthwayeletha mina. Njengoba unje nje. Umchamo. Ungalingi uphinde ube umntwana lapha ekhaya. Usale unje. Angihlali isikhosha lentombazane mina inosisi man. Banamagugu abantu. Banamagugu siye Lalelani-ke. Kuba kuba nenkomo lapho. Anitha Anitha. Imancakhulu, yabo sikhokho sethu, khululeka. Ngekuswele Uzogcwala, leyo ngekuswele ukuthi uzogcwala ngathi. U-Anitha kayiwani. Uswele lwakho. Usazolanda phela. Khululeka, yazi ukuthini? Usheleni lwakhe lo sisazomkhokhela. Uyobothi usile lo sisi, hayi wena bani unenkinga kasishemi kuligqum lethu. Awushaye ku Anitha. Dlale yena thina. Hosi, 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 mntana namandla. Oh lo. Oh lo. Hosi stress. Engidlala intombi endala ngisezo. Woza. Amo. Hayi. Hayi. Oh no. Hayi. Shayisa kudala ke mina. Ngizosuke ngishaya ikwasakwasa mnganami. Kushukisa lapho kushukisa. Oh! Nafa. Bulala bulala shayela manje. Oh no. Ah, stop. Uzoqhamuka futhi. Usakhulumela. Awahle. Agcwala, agcwala. Doesn't matter where life takes you. It doesn't matter if you could die tonight. Doesn't matter if somebody hates, just live and live your life. Just live a life. Doesn't matter if you don't get through. Life is a huge battle to win. Know that your body won't say the same, but you know your heart is there to carry you on. It's there to carry you on. Uma ngizokhuluma iqiniso, I don't like this kind of family. Mozolalela kahle, you won't like this kind of memories. Ngisayintwana ngisakhula, we used to share everything. Kodwa ukhula kwami, I'm telling you it changed everything. Abasangithandi ngisho ebusuku badla kamnandi. Mina bangibala ukuthi ngiyenzani abanginaki. Nabangani bami bathi ngindoda ngakhali. Kusukela ngina 10 years ekhaya ngase ngalali. You know why? Ngoba ngangingena cabin, kwakumele ngenze sure ukuthi ngibuya before 7. Ngenza iphutha mhlambe ngibuye ngo 7:05. Ngqongqoze 4 hours bavule ngo 11. 5 siblings, one of them my older sister. Siyalamana but kumina wayesitha. Babemsheshisela mecela babemnika. Phele 4 years mina uma ngicela iskipa. Doesn't matter if you don't get through. Life is a huge battle to win. Know that your body won't say the same, but you know your heart is there to carry you on. It's there to carry you on. Bayakholwa kodwa abayazi imiyalelo. Ngangibangwa nezibi ngoba ngangishawa ngomshanelo. Lento ababeyenza for sure yayibajabulisa, but when coming to my side mina yayingikhalisa. Ey mfethu, mina ekhaya anginandawo. Awu sister, kuhamba kanjani? Hamba kanjani? Awu ubona phela uphethe masuke uyavakasha na auntie. Awubona sihlamba kanjani manje? Awungiphatha phela nami. Phasa ukuthini? Awusambe nasi. Uyimanje uphuma phi Nhlanhla? Ah sister, ungakunalo lokho, awusithe encane. Nhlanhla. Ngikhathele nemikhuba yakho, yazi? Ngikhathele imikhuba yakho. Ungijwayela kambi wena. Awukahle sister mfethu, noma nje ithwini. Ithwini lani? Yilonto ithwini, khona amathwini ekhaya. Awu sister mntanga. So green nje. Ngiyalingwa. Awukahle sister. Yazi ngiyalingwa. Lala wenhlanhla. Yabona endlini isinjani? Kuthe Uhlekani? Uhlekani? Yabona nje sinjani? Ngenxaba ngenxa yakho. Sister. Mina nhlanhla ngiwa ngivuka. Ngihluphekela. Ngihamba ngema ndiye ngiyowasha ngisho ngingasathandi. Ngizothi wena ube nani neseqhakazile. Kwakuhlula lokho nhlanhla. Wangihlukumeza, wathatha yonke into yami ngizame ngamandla ami. Wakushiya nani noma wakho akushiyana lutho. Uhlupha mina. Lala mntama. I-past leyo mfethu. Ungishaya isiNgisi mina. Awuthi into Sengathi mandiyeni. Ungishaya isiNgisi kubolile mina. Yazi sister ne-staff esisha. Yabona namhlanje ngiyahamba la mzini kama ngenxaba ngenxa yakho. Angithandi nhlanhla, yazi angithandi ukuhamba lekhaya. Wena ungihlukumezayo. Ngikhathele nhlanhla, yazi ngikhathele. Ngifisa ngathi uma nobaba engakubheka uyigumbe kanje, uyigumbe uze ufe nhlanhla, yazi uze ufe. Ngiyakuzonda mntama. Zobuva lo. Hey, ungiyeke wona mani. Kanjani sister? Kudala nje manje. Si. Kolutho la. Bahla benu namhlanje namanje. Ukuthi angiboni ama-BBM, ama-SMS, ama-phone call, ama-MMS. Angayizwa nje kahle lento. Njalo ma-sex semhlahla engigqoke ijazi yafundisa. Sekuphelile. Ubuyibhene plazi ngakuthatha ngakuvusa sibebe ubuke nami usuzokhohlisa nami. Yonke into ewumsangano. Uzozibona. Geleni yonke lezi. And I don't need your love. I'm a winner. I'm a winner. I'm a winner. You're a loser. You're a cheater. You're a cheater. You're a cheater. And a user. Let's never me even more. Uzozibona, angisafuni ukujola, and I don't need your love. Ngibheme ngakho. Thabile mnganami. Hayi mfethu. Thabile. Uyahluka nje. Ewe wena. Hayi. Usuyilale isokise wena manje ngiqalekile mfethu uvuke. Thabile, khuluma nawe ngizwe. Thabile. Thabile. Hayi mfethu ungayenzi lo ngiqalekile mfethu. Thabile. Ushange isidawu mfethu ngiqalekile. Thabile. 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 Uyadabukisa okwenzeka Usangibulala manje. Sisi akekho, istaff asikho, abangani bami baboshiwe, angazi ngizobuyela kanjani koduzane kothulana ngoba ngabaxazisa ngithabela. Ayikho manje into engizoyenza. Isiphetho sami ukuthi ngife namhlanje. Istaff ngizosithatha. Ma, ma, hlala sizeni. Ngiyayithatha le ndlela. uNkulunkulu usengixolele. Ngoba ngiqala ukukhipha isidumbu ngami. Ngiyaqala ukukhipha isidumbu ngami. Ngiyithatha le Uyadabukisa abasezinhlungwini abaphole esingeke sisababona abalala. yami, Msindisi wami, ngicela uhlale nami emhlabeni, swele kanzima, oh Nkosi yami, sinqobele mawuthi uyazama bakubuyisele emuva, mawuthi uyaphambili.